It's a good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zenzele Ndebele and this is the Breakfast Club. We continue with our stories talking to former ZIPRA combatants to find out their exploits during the war, because it is very important to document the history, to know what happened and to record those untold stories. Many a times when you read the history of Zimbabwe, you find very little contribution from ZIPRA. You read here and there about ZAPU, but generally the history of Zimbabwe needs to be revised because there are a lot of things that are not mentioned. Today in our program, we are talking to Andrew Ndlovu, a former ZIPRA combatant. I think many of you know Andrew Ndlovu from the Zimbabwe War Veterans Association. He was very popular in the early 2000s. But he's one guy who was in the ZIPRA, fought a lot in the areas of Lupane until after independence. So we want to find from him what made him join the liberation struggle, his experiences of the war, and probably lessons after independence. Let's enjoy the program. We were flown to Ukraine Republic, Simferopol. That's where we were for further training as field commanders. Some of us, abanye babeku-artillery, abanye anti-air, abanye beku-intelligence, abanye beku-medic. So mina, I was in the field commanding, military strategies, a lot. We trained there for, singathi for 6 months. And then after uNkomo wasithola khona ngalesezo sengisi-pass out parade. La wafika wangena e-shooting range, hayi, wachaya chaya sibili umbhobho khona ngale. UNkomo was a soldier. I think that's where he was given that military uniform yakhe kwi-general khona ngale. So sithe sesilaphana sesibuye eZambia, fike e-airport, sathola kule American plane yayilo president ngaleso sikhathi ngo-77, angikwazi wayengubani, kumbe wayengu-Reagan, kumbe wayengu-George Bush, who was ever, I don't know, I can't remember well now. So kwasekuthiwa eyethu indege kayi-land ngoba it was the first Aeroflot from Soviet Union to enter eZambia. And then yabhoda kwaze kwahlala leyani ye-America kuqala, sazohlala eyethu letha yavalwa ngamabhasi very close ukuthi ma siyehla sihle singene singabonakali, ngoba sasingani lathi simhlophe kakhulu ngenxa yokuhlala ku-snow ngale, becabanga ukuthi ngama-Cubans. We were then taken to FC Freedom Camp, lapho esafika khona sa-traina abanye khona laphana ababesiye Angola, until kwaze kwabuya ama-Cuban, kwenziwa i-party eyokuthi military alliance ukuthi sebezo kuzovulwa ukuthi i-group le yayikhona phana e-FC sisiya e-Angola. So from there uma ngena wabuya laye wazothatha ebafuna ukuthi laba babe ngama-instructors, and then hathi nabanye sasibancane, sasingafuni ukuba ngama-instructors, bese sasifuna ukuya front, so sasibaleka. Waqala first day wasi-address sasikhona, wenza konke, wathi, "Okay, sengiqedile ngani, abaza kuya ekhaya kumele liyenze umsebenzi ababa ngama-instructors, linikwe imfundiso le linikwe iphathi kwabanye benu." So kuthiwa kusasa bayabuya ukuzothatha abanye, thina sibaleke enkambeni, isithole singekho, siye kuya ntambama, thole kuzothiwa obani bathethe, ubani bathethe, ubani bathethe, until kwaze kwabonakala ukuthi khona hhayi, inamba esithethwe kukhanya thina sesisele sesiya kuye front. I think July we launched the front, 77. We were more than prepared ngoba sasibalekela ukuthi kasifuni ukuba ngama-instructors ezinkambeni. In fact thina vele sasikufuna ukuyachalo nikhiwa vele ngobuncane bethu lange-age yethu, vele i-age liyana vele ethanda khona lokhu, uyabona vele. That's why sasibaleka ma kuthiwa hambani liye kuba sifuna ukukhetha ama-instructors, sathi engxenye bazakhetha lathi phakathi kwethu, so sibaleke, but awuzange babe le ndawo lokubaleka kwethu. So kuze kwazi kwathi lamhla bekhethe i-last day, thina sibalekile, sazobuya ebusuku, sathola amatende engelabantu, abantu sebethethwe baye front. Ah, kwakuyimi umalala phansi umazibeka mboza, sasingu-three esachiwa ngabanye ngenxa yokuthanda ukubaleka khona lokho. So uMazinyane sesihamba laphana, sathola uMazinyane wayesekhona, wathi kade lingaphi kwabhele Mazinyane lo retired brigadier general. Sathi athi nade siyethengisa amawatshi eSoviet Union leyo besiyewasanga, so sihambe lento zeRussia, eRhodesia akusebenzi. Ah, wasethi right, liyahamba kodwa mbayimbayi, but alisoze libe lisematendeni, lihamba liyencedisa ukupheka ngale. Kodwa sebeqale basifaka e-guard room, anti i-guard room ngeyokuthi upanitshe nje isotsha. Ah, sasingela ndawo yakho khani kufakwa ezitokisini zamasotsha. Hayi, nina kade waye lingahamba, abanye besiye eFrance. Sathi hayi, thina vele besingafuni ukuthi sikhethwe siye ngaphi, kuma-training centers. Yinto yokuqala besingayifuni vele thina, sifuna ukuya efront. Ah, manje why lingabuyanga earlier? Wathi sathi ah, siphuzile ngoba lathi ade sesikholisa sinatha utshwala nje lekwazi because siphume ezinkambeni, so we are free. Yona li-movement esiyitholileyo, sathi sithe siyezigwezisa sizinathela utshwala, sabatshela nje iqiniso. Hayi, labo Mtini lo Ambrose owananiyasi laba, hayi, bazihlekela nje, bagcina besithi hayi, bakhipheni lingaba, bakhipheni lapho Ambrose labo Ananias laba, bathi hayi, bakhipheni labo Gedi, the late Colonel wani wafayo uRichard Dube. Ah, bayabe besikhipha saya ekitchen. Hayi, ekitchen safika sahlala hlala nxani siyapheka, siforoma vele singapheki, sabe sisidla kwethu ukudla, siphuma laphana sesihambele ematendeni. But babe besitshela bathi hayi, right, siyasukani mbayimbayi, siyakuyalala sise echoma, then liyathathwa yijeep khona ngale selisiya ngapha emagojeni. Ah, sahamba la kuyimi lo malala phansi lo Mazibeka Mboza, sitsho thina sasivele Soviet Union. Then sazothi kuma commanders lawo, yayi command Ambrose Mtinira, u Ananias, lo Gate, the late bengu-3 lali singu-3. Sasihambela safika echoma, hayi, kwaphekwa khona phana. Hayi, basiphekela, thina sasingakwazi ukuthi vele le ndlu leyo kuphekwa kuyo ngekabani. Hayi, basiphekela khona phana, hayi, bathi asidleni majaha. Sadla ekuseni, sithathwa ijeep yithi labana e-GC 1, guerrilla camp 1 ngale. Sasivele sesisefront but emagojini. I think I was there July, August, sikuma-joint operation lamazambian in kuma-comap against amakhiwa, ngoba babe chithwa emagojini. Then we will have to make ama-joint operation, senza ama-comap, though singazange sibe lama-Bechleys wona lawa anganamasa, but one of the truck yamazambia was blown up by amakhiwa sebele ambush duzane, away from i-area esasiyikhoma. Amazambia bathi sebebuyela, they were blown up by land mine at the same time le ambush zakhala, sibe sizidlalele. Then I was then tasked to lead a group yokuya e-Lake Kariba e-reconnaissance. I think we were around more than 10 in number. Our role ku-reconnaissance was to monitor movement ye-enemy. That was our major role, not to fight and expose maybe ama-areas of deployment yethu. But because thina nje-vice ukuthi i-young stock iyahlupha, ayifanani lo muntu osemdala. Kwakulo jaha okuthiwa nguJohn, ababevele sebenza ama-operation betshana lamakhiwa ngale, be-raida lamabhoti amakhiwa kuma-certain areas, bewaletha nga. So we ended up teaming together, sesi-operate, sithima futhi lamazambians amanye ayekhona lapho, ngoba amakhiwa ayecrossa. I think babe lama-navy expert, ngoba sasithi kwesinye isikhathi sikhona kuzo izakhamuzi sithi umbhunu, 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 sigijima, umkhiwa khona uzothi ungene lapha, ungene lapha, siyethutshela endaweni yona le uthi ungene khona, kuyabe kungamanzi, alimboni futhi, dubule khonapho, uthole ukuthi alimboni. So we were forced ukuthi sicine sesi-operate lathi, singene ebusuku, sicine siclasha nalamakhiwa emanzini. But thina sasisebenzisa iboat, engine boat, silama-rubber amadinji, sizachi iboat somewhere, then sithi row the dinji, hayi, long distance, ukusuka lapho siyadlula omnyoro labana eziphaleni khonale, siphakathi khona kulake, siyaclashana khona ngale, sidubulane khona ngale, ibhoti yethu siyitshiye ngapha ebusuku. Utholukuthi even i-helicopter iyabuya ebusuku, but i-advantage yedinji iyabe imnyama, then ma. Ibuya imbhobho leyana, siyalala phezu kwayo yonke, kungabi le nsimbi ecazimulayo ngoba belayitha all over. But by then alisarowi lani, seliyekela kuphela. Idinji yabe lokhu ilokhuza kuphela isemanzini. I-helicopter ma ihamba, you continue ukuthi sirowe, sibuyele lapho kule boat yethu khona. Enye into futhi ukuthi sasincedwa ngama-campus. You must be very careful kwesikhathi liyalahleka, ngoba i-Lake Kariba mase liphakathi phakathi phakathi, ivele ifana lo muntu osesiya ukuthi ma sekusebusuku ngama-1, kuyabe ungasakwazi ukuthi kahle kahle ma zingakhala, idinji iyarawunda phela, liyakwanisa ukuthi lilahleke i-direction for some seconds, but libuye lipick i-direction. So this is what happened until at some point we operated, sifuna ukuyachaya i-cruiser boat eyaye ihamba between Inchete Island, kulenye area lapho kwachayelwa iZipra, kwachayelwa khona i-Lord Marvel, iship eyayithwala amabhuni base-Livingstone. That was early 77. So we wanted to attack i-cruiser missile ship yamasoja. So sathatha iboat, engine boat yethu, sayichiye ekuqaliseni kwe-Chetty Island, ngoba i-Chetty Island is big. And in the night around 8 saqala ukuthatha ukurowa i-rubber boat. Sarowa, saye sacrossa, sesiyafika elokhuzeni ukuthi sicrosse sibili, ngoba sasifuna ukuchaya siku-Rhodesian side. I-cruiser boat liyani sihambile, sikwazi ukuthi izaphenduka mbayimbayi. Athi kunezilana izikhathi laphana siyafika laphana kwasokungama-1 or ama-2, because rowing idinje ebusuku, you are like uyanyenya, awurow ujahile ukuthi ngifuna ukuyafika. Hayi, uyarowa ukuthi ufaka kuhle emanzini ukuthi kungazwakali ukuthi kule nto, kule umuntu orowayo. Liyekele izihambele, li-observe ukuthi akula movement yani yama-small boats abo labo, ngoba bayangena. So I think around those areas, ma ngicabanga kuhle, ngama-1 2 sakungikhona siyafika ukuthi singene eRhodesia. It was fortunate that we saw ilight elingani yisibare kanyemba liphongukuthi sathi omunye wethu wathi, "Ah," wathi, "Lapha ilight, sesingene ku-ambush." Sabe sirowa masinyane, siphenduka. Of course bangabe bezwa kusithi, ngoba ma seliphenduka masinyane kuyazwakala, but they thought ukuthi maybe we were approaching closer. Abazange bachaya ama-flares lana ukuthi babone. Sarowa faster, manje sesiqonde i-Chet Island, kungasafanani nokubuya siyibhoda. Sathi sabuyela sesiyiqondile, sithe sithutsha khona laphana, singakwazi lapho esiyathutshela khona ukuthi i-depth yakhona ingakanani. Nhlanhla sathola khona, hhayi, kwakulamatshe sibili. Sathe savula laphana, sayikhipha umoya, sayigoqa, sayigoqa, sayigoqa laphana. Sesiyigoqile, sabe siyithwala siqansa. Umission wawusufeyile, so we had to walk siyithwele. Sasingu-four lapha, kuyimi, kunguSmile, kungumalala phansi, kunguMandla kayise, sasingu-four. But ku-guerrilla warfare umission wona lo ukuchaya i-cruiser missile uyabe upossible, because sasesilama anti-grenade launchers, lama rocket launchers, anti-tank, anti-personnel. So sathi hayi, ukuthi sichaye lapha siphinde sithwale idinji, ingaze ibuye vele sebediscoverile umission wethu, bangasikhathaza ibhoti liyani kanjani, ingathakhwa, and then sicine sesiswela ukuthi siyabuyela ngani. Ah, sithe sifika ngalo uJohn sasimchile vele, kwase kusemadabuka kusa. Wathi, "Ah, sowuhambe njani?" Thina, "Hayi, singene ku-ambush, so mission failed, so what we need to do is to go back." But i-team yakhona yonke yayirude. Instead of going back, sathi hayi, ukuthi singesaba amakhiwa ukuthi wathi asidubuleni inyamazana la, siwosiphekeni khona lapha, babekwazi ukuthi sikhona. Sabe sidubula impala, sibasa umlilo, sapheka khona lapho, satshona khonapho. You can imagine, all day amakhiwa basusa isipota, sarawunda, sarawunda. Sathi siyahlala khonapha until kuze kufika isikhathi esiyasuka ngaso sesidlile. I tell you ukuthi from morning saye sasuka ngama-4, sisuka ngama-4 sisiya kweyinye i-island, singabuyele eZambia. Because sasilokhu singani silomdlozi khona, ma singakwenye le island sizakuya singakwanisa ukuklashana lamakhiwa futhi siwatshayele emanzini. Sithe sesisukile thina kusiyatshaya ama-4:30 kusiya 5, amakhiwa base bebhomba iChete Island yonke, isibhonjwa yonke. Ababesefeyila konke le bezwe zibhomba, bahle bathi kulabafana laba bangapha laba sihlala sizwa kusenzakala ama-attacks, kutsho ukuthi sebehlaselwe, bahambile khonala. Yabhomba kwaze kwatshaya ama-5:30 to 6, ama-helicopter. I-Chetty Island is very big. I will show you ku-calendar, military calendar endayo la is very big. Thina bebhomba, thina sasesimuvile, sesikweyinye i-island. Kuleyani island salala, hhayi, zange sibe lama-clashes. Savuka ekuseni, sabuyela back to our base on the Zambian side, but siku-Lake Kariba. Then we continued ama-operation ethu amanye lama-joint operation lama-Zambian until December, end of December. UJevan Maseko, owayengu-chief of operation uChangani, he then requested us to be brought back to our main base, GC camp, camp 1, GC camp 1. Then we went there, sabona sekhona, wathi, "Ya bafana, ngifuna abafana abanjengani mina, abahloniphayo, sendihambisa ke front, abafana abangahloniphiyo angibahambise front." But thina ngaphansi sathi, "Hawu, umdala ubone ngathiwa thina siyesaba ukuya kula vele, thina sifuna ukuya khona, sivela khona, sifuna ukucontinue." Wathi, "Right, liyangena ke front." Waye yimi lo George Malala phansi, wasithatha singu-two. Wathi, "Mali ngene front, you will go there as overall commanders, not as actual commanders of that unit of 140, but as overall commanders, ukuthi in the event whatever happens, you take over the command, ngoba lina lihambela ku-train lalokhu e-Soviet Union." We went there elokhuzeni ku-crossing point ye-DK, death or casualty, lapho esahamba khona-ke sesiya nihlangana le unit le eyinye of 140 eyayilama commanders ayevele amanye ekhona up structurally. Thina we became overall commanders. It means we were in charge of all the structure of that company. Yayi-mechanized, lama B10, motor 82, njalo njalo. And then we moved with that group, we walked to DK crossing point. I think sathatha 2 days on the road sisiya khona. Saye sayafika the following day ntambama, sacrossa ngama-7 kwaze kwathi ekuseni, ya, sacrossa kuhle, akula nto yenzakalayo. Then we led the unit correctly up to Makhulubus. EMakhulubus from morning sicrossile, sahamba the whole day and a night up to 1 a.m. singena eMakhulubus. And then lapho esafika saphekelwa khona ukudla sinjalo ngabazakhamuzi esitongeni. Hhayi, basiphatha kuhle sibili, bathenga, babulala imbuzi yabo yona leyo, not under our command, but babona inamba yabantu ukuthi ungapheka umbhida, uchago, ukuthini, akukwani. Basebona ukuthi hayi, ngxenye isobho ingakwana, kanti ukuze imbuzi wakhona vele kungaka, so kanti imbuzi ngebizo. Hhayi, sasingelandaba lakho lokhu, ngoba lathi sasilokhu isigafuthini kwethu, sasilakho, sihamba sisidla, sasingalambanga lokhana ukuthi wathi, but they failed ukuthi hhayi bantwana, angeke lidlule lingadlanga. So 3 o'clock sase singena umgwaqo, cha, sacross iWankie Road from Makhulubus, cha, sathi Thinde. EThinde sangena ngama-2 emini. Siwalke from eMakhulubus from ngama-3, cha, busuku bonke, sachaya le mini yonke phose, sathi eThinde ngama-2, izulu labe livele selibuya lalo lana, khona kokuthize lama. Uyazi ukuthi ezinye izinto labe likhala khona, sisukele no trekking, no ndege, no what. Abanye babe sebengena ngale besithi akungcono siphekelweni. Sisuka lapha sesichaya i-long march up to Lupane from Thinde. Abantu abegijima laphana bepheka, izakhamuzi vele umumo ziwazi. Awu, vele ma belibona nje babikwazi ukuthi abantwana balambile bavele eZambia. Hayi, imbiza zaphongutshiswa tshiswa khona laphana, asivuthwanga lesithwala vele, kwase kungena ama-helicopter, avele kwahle kwaba ngumtshina kuphela, zahle zakhala. Awuvele ibhekli yakhona futhi, thina sasesijayele amabhekli lawo kuwatsha singu-3 4 5. Manje usuhlangane lesipani lawo sokuthi likhomanda abantu abafika kubo-140, lama-machine gun, medium machine gun, ama-Degtyaryov lawo alemlomo okhamisileyo, babethi ngumama kaSibongile, labo PK, hayi hayi, obhazuka azakhala, zakhala ngoba ama-helicopter lana, I think angena ngama-past 3. Vele abantu babengakadli, imbiza zabantu abaningi, but zakhala kusiyachaya o-5, kusiyachaya o-6, zilokhu zikhala. Ujaha okuthiwa ngudoctor owayele Grunov, i-Degtyaryov, waze wachaya i-helicopter one eyaphuma izenge, ukuthi wayechaye which part of the helicopter asikwazi. Kulapho okwasinceda ukuthi i-helicopter liyane yahambisa itshekile, sisiya ubona ukuthi sisiyahlala, but forcible, not ukuthi bayahlala ngokuthanda. Then kwangikhona ispace sisiba khona, abantu baqala uku-retreata manje one by one, simuva ngama-unit unit, siretreata. Imbiza zezele. Baba. Imbiza zezele. Imbiza izithwala asikhulumi ngazo, ama-B10 lana le-82, vele sathi sesifika phana, amajaha bathi ah, makhomanda, lapha asoye sibe silale, kungcono lezi izikhali njengoba sezingene lapha zigejelwe, then bese siwokha ukuthi anything happens, izikhali zasoze zinjani zithathwe, ngoba anti ziyabe zi-assembliwe, zidisassembliwe, yabona. So ke zazivele sezicamouflagiwe kwenye indawo lapha, kwasokuliwa sivele abantu sebelama-kit bag abo, bekhululekile ukuthi kuyalwiwa. La likhiwa labakwazi ukuthi hayi, lapha lihlangane lamasotsha lapha, ngoba yayiyiZIPRA sibili ngokwayo, labafana abancane. Hayi, sahamba laphana, sesi-retreatile, sesibona ukuthi khona vele we cannot continue sifight, ngoba namakhiwa akhona esasesiwadubula wawungasezwa ukuthi kule fire emoyeni, kwakungasela lutho, ku-ground force kwakungala lutho. So we could feel ukuthi lapha there is nothing esiyabe siyilokhuza, but sesiretreatile later, wawususizwa nje ezinye insalelane ukuthi akulo munye umbhobho la osukhala, kumbe basebeletha amanye ama-reinforcement, ngiyabona. Usizwa ukuthi sokusala kudutshulwa, but sokumnyama, sesibona ukuthi ha, lapha basebedubula, bengasadubula ukuthi badubula, babekwazi sebephonga ukudubula nje labi ukuthi badubula iganga, ngoba out of that group asila muntu even one thina owaba wounded kumbe wafayo, asila. Then izulu elikhulu labuya, kwangani licitha inyawo, lilandela thina, vele lifuna thina ngokwethu. Lana kwaba imvimbi, saye sangena eLupane kusina izulu elalingasami ukuna. Asithe sesingenele eLupane laphana, sathola ukuthi kulamajaha osandla nomafutha lo wafakathesi uSol Dube, yayigroup yethu lani sasithonelayo. Ha, sizawuthiwa hayi, igroup yenu liyana ikhona, abanye benu lapha. Hayi, izolo kade kutshayana ngapha, ye kuthangi kade kutshayana ngapha. Sahle sabona ukuthi hayi, vele lapho kule ZIPRA khona kuphilwa ngohlamvu. Hayi, amabhunu amanye akhona kwenye indawo ngapha ezitolo kuthiwa kukosongo. Thina njengoba siphuma ngale asikabi reorganized, we can't continue fighting, kumele siqale sibone abanye bethu, sibe briefed futhi ukuthi siyachaya ngapho kanti sibafaka kwenye i-trap. So sabe si-reorganize ukuthi okay, while least siyi-big unit, we have done that operation esiyichaye ngale, let's now split ourselves into guerrilla warfare, not into big units ukuthi siyahamba abantu bengu-100 bevula inkalakatho yendlela. No, indlela zivulwe khona lesivela khona lapha, sesitshaya i-guerrilla warfare, kusamelanga ukuthi ikhiwa libekwazi ukuthi lapho unyathele khona unyathele nga. Then we splitted ourselves into small groups, sisazane ukuthi uma sokule nto enje sihlangane endaweni enje ngobuningi bethu. Sasplitana ngama-small group of sections 12, i-12 isplitane into five groups, maybe into three three by four, uyabona. So this group ibincedisa ukuthi khona even imali ifuna ukudla ezakhamuzini, kulula ukuthi baphekele abantu abangu-three, unlike ukufaka inkalakatha imbiza itshone the whole day, kuyahlupha lokhuya. So we continue to January, saba lama-battles eMzola athile sibili until Dongamuzi, saba lama-battles Lubimbi, saba lama-battles until February 78. Lapha ngikhuluma ngoJanuary 78, the enemy launched the operation which they named the Tangent Operation. The objective of that operation was meant to destroy the guerrilla from its base, original base, which means original base, to destroy ibhesi zonke zeZambia ezethu thina esingene front and cut supply from the rear and capture the guerrilla osekhaya because uyabe engasela ammunition. This was the mission that was launched by the Rhodesian forces. Then how did they plan this operation? Thina kimi lapho engangikhona, they brought five helicopters eLubimbi, eLubimbi ngamaqiniso, kodwa kuleyo ndawo kuthiwa useMazinabilayo ngamagcekelana. They brought five helicopters ezile chopper, i-chopper yayisese-latest la khonaphana. They brought amaPuma wona le kade ngikhuluma ngawo. I think they came from South Africa, amaPuma lana. They brought a battalion of infantry, kusho ukuthi yayisiyi-mechanized battalion masikhuluma maya ngoba mayisila ama-helicopters silalo vele ile kuningi. They've got a lot of things. So sezwa ukuthi, hey madoda, lapha into ekhona ibhunu lizoyenza i-come up. I-come up, it means they will make sure ukuthi bayachaya i-battle engasuka lapha lasetown, battle formation, ukuthi akusali igorila egangeni. They must make sure ukuthi khona akula gorila elisalayo. Sathi, "Right, what do we do here?" Sithwele kulabanye khona lapho. Sathi, "Madoda, redeployment." Abanye bonke, abanye eNkayi, abanye Midlands, abanye Tsholotsho, ngokuba skata, abanye Gokwe, abanye Lubimbi. Yabona, sayenza i-redeployment yokuthi even i-enemy iningi, akumelanga ihlangane lathi sibaningi. Kumele bahlangane at least, ma bethi bahlangane le small unit of a company. So sadeploya ke ikhampani lena in terms of ama-section yethu lama-platoon zethu. I did that deployment in terms of guerrilla warfare. Right, even though ikhampani leyi ilama-platoons, ama-platoons lana, they will have to split into sections so that we can afford to tackle i-hit and run ye-guerrilla warfare against a larger unit of a battalion plus ilama helicopters. So we did that, and then in the process amakhiwa, they moved, they drove along ifence esasithi yakoMaheleza eyayidivida umgwaqo weLusulu leLupane, Dongamuzi. Then we learned ukuthi amakhiwa ayabuya through i-reconnaissance yethu yabafana bethu ama-youth. What I did, sahamba thina, sathi khona no ubake babuya baphenduka. Then kwaba clear ukuthi vele kusho ukuthi this route they are going to use it ku-deployment. Then I had to put a plastic mine, i-TM 57, but a plastic mine, ngayi-reinforce ngama-slabs, ama-slab TM lokhu slab TNT. I think, if I remember well, it was on Wednesday ngo-February. I can't remember whether it was first week ka-February or second. Sezwa sezisukile, sitshayile, sabona kuphela ngentuthu emnyama phezulu khona le. Sethuka khona pha lathi kuyikuthi sathi ku-GP yethu lathi silungise ukuthi no, si-strategize ukuthi manje namhla sideploya njani, ngoba yachaya ekuseni around 8 9 khona lapho. Kwangikhona babesithi no, volunteer imayini lano. Oyifake ngale lami sengikhohliwe, andithi konke ukuthi ah, sesijabula manje, siseqa ukuthi ayi, sebechayiwe. Sathi ah, at least came down. Ah, sezizakhamuzi besithi hayi, ijeep liyana ibigcwele amakhiwa, and amakhiwa lana, information eyafika kithi, they were commanders preparing for i-deployment. So it means i-landmine liyana iyabulala ama-commanders. We could not ascertain the number actually. Then kuthe sokunjalo kwasinceda ngoba amaphuma i-deployment yezimota yahle yama, and then amakhiwa bazwakala kuphela information isibuya isithi hayi, lanxa sebenze lokhu abantwabenu, kodwa thina siza operate emoyeni. We are not going to use any car, any truck. And this is what happened ku-Target operation. The whole of February sisilwa lamakhiwa, kuyi-air force le-ground force. Labo behamba ngenyawo. They were forced ukuthi basidinge, labo behamba ngani? Ngenyawo. Izulu lika-78 mawo ukuthi la maybe lali bancane abalaziyo, lalisiba imvimbi the whole week, lisina limvimbi, libhuqa ubhudi esegangeni, uwome ungawomi, ubola inyawo zibe mhlophe, inyawo unganithiwa liphepha leli, zibolele enyaweni phakathi kwegumboots. I remember omunye umfana sasithi ngumasenjana, sasenza okokumthwala, simtshintshana, engasakwanisi ukuhamba, inyawo sezibolile. You can imagine such a situation. And it was good nge-age yethu kuma-20 21 years. It was good because ebantwaneni le physical fitness, le mkhuhlane yayingasibambi. uNkulunkulu laye wayengenela. So amakhiwa were forced to retreat kunjalo, be well armed. They lost ama-forces abo, baba lama-casualties. Thina lathi on our side we did have abanye bethu abanjani abalimalayo. Usilomfana omunye kwakuthiwa nguleni wakhebhutshwa kwenye ibhekli esasithi kusemaguswini eMantala. Indawo yakhona kathesi eDongamuzi bayinika ibizo, ungahamba bayakutshela bathi kusenzondano. Ungahamba eDongamuzi udlule eMzola, yona leyo ndawo kwatshaya ibhekli, kwabamnyama, amayezi, intuthu, kwaswelakala ukuthi abazali bathi sathi abantwana sebephelile du, akusela mntwana ozabuya aphile. Indawo leyo bayinika ibizo bathi yinzondano. You go kathesi kwaliwa leyo Berkeley, kwakheputshwa ujaha okuthiwa nguleni. He was captured. Uleni lo, he was not part of my unit in this sense, but abanye baba unded. I think sagcina siba lama-casualties akwana kubo 5.